But yeah, this is called I Miss You. Dear ex yami, mase kunje uyakhumbuleka. Ngikhumbula izikhathi ezinhle nezimnandi nginawe. Sijabulile kumnandi engathi asisoze sahlukana. Kodwa manje sewukude kunami. Dear ex yami, sekuyisebusika ngiyakukhumbula njengoba manje kuyisebusika uyakhumbuleka ex yami. Phela wena ngoba uletha injabulo kimi. Phela wena wangala ngisakuthanda. Manje futhi ngisakuthanda. Angathiwa buya ngisengayivula inhliziyo yami ngithi ngena eyakho inhliziyo. Phela wena ex yami wawungiphatha kahle. Akufani isithandwa sami nginaso manje. Wena wawungiteketisa ungibiza ngawo ngamagama umbiza ngokusweetie pie. Malavisto, my chocolate. Izibone nami ngisezingeni encane. Phela wena ex yami awuyikho konke kimi. Ngithi nje ye ex yami. Mase kunje uyakhumbuleka. Ye ex yami. Mina ngisakukhumbula. Wena wathatha inhliziyo yami wahamba nayo. Yize noma lo enginaye nginaye kodwa ngingenaye enhliziyweni yami. Phela wena wangala ngisakuthanda. Ngithi nje uyakhumbula ex yami. Ye ex yami. Ubuye ungikhumbule nami. Sakhona ngivulile inhliziyo sengabuye ungene. Sandile Macaba ye ex yami.